Welcome to the other TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, Sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu sithu Aza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo ngiphathele yona. Ngiyophelele unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyamthanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina nikathi ngiyaya. Welcome to the other TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, but it's cold today. Yeesh, kwadonya. Yabona that's why my jackets. Bafo. Hey, Sentumela. Sinibingelele siphinde sinamukele kwethu Aza TV. Hallelujah. Bafowethu sesibuyile singodokotela bothando. Niyasazi. Silapho omncane, silapho omdala. Kanti ke futhi nohlangothi into esingayithathi. Asuthatha. Dalo. Singculaza, bathi ayikhethi, shaya umdala, shaya omncane. Yeah. Bathi kwenze njani? Siphethe osisi la abawu2 bafaka amajazi kuyabanda lo munye ufaka ijazi efanele kuhluka ikhala. Nalezi impahla ngathi zamanesi la ufake yona. Bathaqesha fa. Mhlawumbe inesi. Asazi. Siphethe osisi abawu2 la bayakhala udaba nalazi ke bafethu same story different gender. Abosisi abawu2 bakhala ngenqwele aba understand ukuthi kahle kahle ithanda abantu phakathi kwabo because nalo munye ubeyitshela ukuthi hayi uyena yedwa. Kwahamba kwakhona ubonayo ukuthi hayi bu efonini ngathi angikho ngedwa ngathi khona nomunye then wakwazi ukuthi sixhumana nalomunye bexhumana then baxhumana nathi and then silana manje sizokhipha umjita asichazele ukuthi kahle kahle yena ushaya ngobani kwenzakalani. Hayi wayibeka. Hayi asibabizi. Bose sibambe uzani bo blade uzani. Hey kamba kanjani? Sanibonani. Yebo sanibona. Right. Hayi umunye nje ngangena ngapha umunye. Ngena mu. Sikwenza upholoni sibe izinko thina. Hey usahleke. Ni right? Si right. Yasikhona. Right siswami. Ngiyaphila. Nayi. Kabe ngithi right sile. Uphila uyabona uyaphila. Okay, no siyabonga bafethu ukuthi nisibhalele nokuthi nisithembe ukuthi singanisiza ngalolu daba lwena enenkinga ngalo yalomjita. So njoba nazi ke sitho za TV thina mina igama lami nguVusi lona uMusa and then ushuthayo uChris. So igama lakho bani? Igama lami uZandile. Zandile. Yebo. Buyaphi uZandile? Ngiqhamuke eDandi. Dandi. Yebo. Oh, konje Dandi kungakuphi? Dandi ngakho. Ngakunyukhasela kanje. Oh yeah, okay. Kuthuzwa yakho. Yes, linga kakhuthuza eDandi showcase. Sister Ujano right? Right. Sharp. Igama ubani? Usimpiwe. Simpiwe. Simpiwe uyaphi yena? Hayi wala igoli. Simpiwe wala igoli. Igebe ngizala igoli Simpiwe. Indaba nithi sibuye emafarm thina. Manje ukugayilona nabuye emafarm. Ay ukahle bo. Shuthi phela thathelana emadoda nje ngoba khona oyimpatha khona owasegoli. Khona kumele ukhiphele umuntu hlanje. So ubani nomfana lona osihlanganisela njani ngoba kubanda nje sila. So khuluma uda ubani nomfana? uCJ. CJ. Nambiza kanye. Sokaletho. Manje okay. So tshela mina ke ubani othole yonke le ndaba le ofonela umunye wathi kuse uCJ uyamazi yini wenzakalani phakathi khona uCJ? Yimina. Thola amanamba kaSimpiwe efonini. kaCJ. Yebo. Wena ifoni yendoda ubuyenzani? Ifoni yendoda bengenzani? Indoda yami nje. So ifoni ufunani efonini? Ngibona njalo ama calls uSimpiwe ebusuku ngo12 mesilele uSimpiwe njalo uSimpiwe. Ngase ngiyambuza ukuthi uSimpiwe kahle ubani? Wathena uSimpiwe umngane wakhe. Okay. Basebenza ndawonye nanjosi kwasha kwacima itori kanjalo. Kodwa ngiyabona mani bese kungena imessage
angithi ifoni iyabonisa lapha phezulu Iqeqeni. ithi baby hawu bese ngiyambuza ukuthi uSimphiwe uSimphiwe lo bathi baby Yena lo. unganakho wasiyafona kuSimphiwe khathi kukhala ifoni ngase ngitshontsha ama number kaSimphiwe okay yebo ngamfonela kuSimphiwe sakhuluma kahle njengembokodo nawo madoda yebo mina naye uSimphiwe akumele silwe Nakho. ngoba sikhathwa yile nkuzimalanga hawo CJ yebo CJ CJC. ozenza inkunzi yebo okay Simphiwe kunjalo CJ uyeniqhatha uyasiqhatha uCJ. manje wena mawuzwa lolu daba ke wena Simphiwe lolu daba ukuthi okay uCJ nangu mama siyakufonela ukutshela ngoCJ warawara umbuzile noCJ ukuthi CJ then ngathola ama calls manje intombini zakho Ngimbuzile waphika wathi nakamazi ke lo muntu loyo. Wathi akamazi. Ukulisa nje lelo. so wena how long usandana noCJ ndahlangana kuphi and yini lo boyithanda ngayo Nano CJ sina 1 month sahlangana eMaphonya Mall. okay Bengiyenza shopping. Yena unothando uyanakekelana nje. Uyakwazi ukuphuma isikhathi sakhe. so nina how long nendawonya Na 1 month. 1 month Yeah. okay So fine nje hayi ungiphile nje isikhathi sakhe mangifonela nje akashoni lena le so mombuza ngosisi ukuthi uthola ikhole kanje waphika ukuthi akamazi then wambeliever lapho manje amkholwayo ke ukuthi hayi yawazi amadoda ngoba yashasha no nawe bishuthi belisavutha malanga biselusha vele sakholwa lokho kufuna ukukholwa nawe futhi ezokumoshela sibona my sister tshela mina la Tande July tshela mina ukuthi wena una how long wazana no CJ and then nihlangane kuphi and yini le engakubuyithanda ngayo umjidi uCJ kahle kahle sahlangana eDande Drobhen eBoulevard wasedande naye yebo hayi madoda Tande July waseGenko kahle kahle Genko. yebo yeah sahlangana eBoulevard Boulevard. Mall yebo Yebo. mina naye ePick n Pay shuthi bengiyokwenza shopping ukhumbula every moment lapha konke nje futhi nje Yeah. sahlangana nje ema-island ema-island nje ema-island nje okudla nje Yeah. yebo into engayithanda ngaye uCJ umuntu alright unomoya ophansi unenhlonipho Okay. yebo futhi ke umjida nje uyanakekelana Uyanakekelana. njengoba usesechazile Sechazile. yebo so lento ayichazayo sesiyayifakazela nawe ngiyayifakazela nami iqiniso uthe una how long wena unaye sina 5 months 5 manje months 5 months Yebo. wena sesuna 1 month okay no angezwe so kulo 1 month lo athandane no sis akazi unotice ama red flags kuyo uCJ ukuthi ngathi sekuba ngale seneyidayela uCJ into esengiyinotisile mangabe yogeza ifone uhamba nefone ungena nefone ebathroom uCJ my sister kuyenzeka nami mengiyogeza ngawo mhlawumbe ngihlala ingoma ngeke babhem uCJ ifone umicharge sicharge ibheke phansi phela Uze ukuthi ikhamera yabona ikamera la ngaphansi Amakamera. thina sandithombe ukuthi iyahwayeki so amakamera. ifone vele bewa kanje shuthi ke yimini isiphunqa phunqa manje sonke lesikhathi sonke lezi inyanga Chabo. ifone kade icharge kahle Cha. yini manje sishintshile futhi ngoba nje usisechazile ukuthi banenyanga eyodwa Yeah. for bethandana lento isina 1 month yenzeka yenzeka useshintshile okay akasanginaki Oh, endlini hey, yazi. asaye enkonzweni hawu benisonto sinje uselala nje inkonzo saqala hawu okay ukhathele ukhathele Simphiwe yenzani ngani awulutho kodwa hayi bo Simphiwe hey madoda so tshela mina ke ingane zawethu Simphiwe njengawe nje umuntu ka 1 month in uthe uma ekufonela usese kutshela ngoCJ ukuthi uCJ umuntu wakhe bana 5 months bethandana wara okay wambuza waphika wambeliever kanjalo washiya kanjalo so now we here uzofika uCJ wena mawuphuma endlini uzala ekhanda lakho bekuringana kwenzakalana ufuna uma sisuka lana mhlawumbe uzobusuhlukene naye noma mhlawumbe ufuna akucacise ukuthi kwenzakalani noma mhlawumbe ufuna ukuthi akhe sosisi angazi ufuna kwenzakaleni Ufuna acacisa ukuthi kahle kahle uthanda bani phakathi kwami noSandile. Ma uthanda uSandile ngoba vele sani isikhathi esona noSandile uzomnyeka.
uzomyeka manje uthanda wena Uthanda mina usizoqhubeka phela akasigcine khona. sokukuyena uzothini Sokuyena. manje uthanda nobabili because kuyenzeka kube khona osho njalo awusithanda okay Noko sithi akafuni isithembu but ufuna ukuthandana noba. Angikwazi. okay wena sisi njengoba ukwazi ukuhlanganisa la wafonela usisi wafonela nathi sahlangana wabiza umjida wakho uthi niya kwi date wena umbizela uthi niya kwi date Yebo yimina. okay Wena Hayi inako. oh usisi lo Yebo. okay Futhi kahle usisi bese beyihlela into yabo. okay Okay, mina ke engakusho ukuthi ke mina ngiyikhetha mina. Ngoba nje nayekwazile ukukhetha uSimphiwe. Sho ukuthi ke mina angimnelisi kahle. Lento ayibona ngosuku lokuqala mesiqala ukuthandana sho ukuthi ayisekho isiphelile. I-taste kahle isiphelile la kumina. So bengisacela nje ukuthi noma ngathi usithanda sobabili cha mina ngisayingena indaba yakhe. mayithi uthanda wena Cha ngisayingena nje indaba yakhe nje angisaqhiza iqhakala nje so ngahlahla wena vele usudecide sengidecidile sengisithathile isinqumo. Yebo sengenzela nesithunzi sami ukuthi nje indoda angiyilweli. so okay Yebo. so ngahlahla uyafana nomuntu sesingle njengamanje ngisingile and available. Nkosi yami niyezwa lapho. niyazwa lapha emakhaya Uyezwa manje. Niyezwa. hayi so you looking noma usarelaxile Hayi ngirelaxile nje ngisazothi ukuyicabangisisa kahle. Okay. Ngoba angilonisele sele ukuthi nizoqhuma ngala nihlale ngala. Ngisarelax. uyazi ngifanele nalona uyamazi lo sigaba lakhe sengikhohliwe sobani kodwa lo shaya i-content yokuba usisi lo umama lo auntie lo abasizayo ekusakuzalo manje lo umfana Oh yes. lo mfana lo shaya i-content yemoto uthi ngithenga imoto Bona bayafana. Hayi. Yazifana naye phela. Phela. Ngiyabonga. uyazi Selebo. cha kahle mama relax afet awumfonele Simthini. Asithi CJ. Wena ku date naye ne. Okay, CJ. Simthinteke. uCJ azochaza cause uyena umuntu ofunakalayo kahle uyena usingayi. Dalo. kodwa wena uthathe vele isinqumo ukuthi hayi right house Okay. Uyabona ke ngisemncane. okay sizona kabuvalele nje ngoba kubanda kanje Inenye ithekile. Angathi inkunzi. Come in. Hello. What's up? Njani? Yeah, I'm good. Ngiyaphila ukhuluma noSimphiwe. Oh, yeah. Angizokhohlwa ngedate yethu. Yeah, I'm quite long. I'm there, but I'm not long with this. Alright, mina ngilangaphandle ngicela uphume ke. Ngaphandle umile ngoku. Ngingala ngasemata spinning. Alright, yes, I. Alright. Alright, sure. ngilo zetha Uthi WhatsApp. uthi WhatsApp hey ulo bisigebe mguluku sombisa ngomgulukudu ke wena uyafakaza ukuthi mgulukudu hey madoda Wamthanda kodwa lo muntu. shikuza nathi khona soziba yinja khona soziba imbongolo Ubani nje phansi ubani bongo phansi. hey Nkosi yami Mina nawe ke mina nawe. hamba nana Ngiyocasha mgulukudu so that engakubona. Yebo. yeah Alright, asambe. uza ngapha mama mazo ngapha mayifukana ukurelax nje kwamjapisele sikhonte usuyaziyo ukuthi uyafeba wara urelax nje be right no Okay. yeah so wena vele uyimisela uqhubeka naye manje ufuna uqhubeka nawe Yeah, mangabe ufuna ukuqhubeka nami sizoqhubeka yeah. uyamthanda ne Yeah, yena yamthanda. so kodwa kuphatha kanjani nje ukuthi kahle kahle ube nenye intombi asathandana naye for 5 months and akutshelanga ukufihlelile Kungiphathe kabi ngoba ungiqambela amanga ngoba phela mina umuntu masengizwana naye ngiyambuza ukuthi unayo yini intombi yabo ngoba ngifuna emadrama ke mina. Hayi idrama nje into engazwani. kodwa ube nenhlahlo sesilona kanayo idrama Ngiyayibona leyo nto le Ngikhuluma nje kahle. ngoba khona abantu abanedrama bafuna ukulisana and mina nginaso ke lesikhathi sokulwa angeke energy. relax Ayinayo. Yawo iqhawula kezi Cruise hamba kanjani mfethu Ngishapha ne. hamba kanjani mfethu ukahle sure afethu amakhamera mana ngichazele
Ngichazele kabi yami amakhamera ne. Igama lami nguVusi biya ku Desert TV uChris Lushusayo. So amakhamera into eyenzakalayo naphethu sihambe senza ama vlog ama interview about abantu abathandanayo yabo just ukhombisa abantu emakhaya ukuthi ayinawe ngifethu wabonga nje. hayi uyi surprise khona surprise bo naphethu khona surprise esikuphathela yona khona esikuthengela yona noma mazi Hamba ama surprise manje. izikhululeke ungajaga so umama bese sine surprise. Ya mara ngithi ngekungitshelile wanga communicate. yini bese we wanted Kanti Kumele ungitshele. we wanted noma Awena awungasina yafika. ngathi we wanted ni awufuna Ubona ukubona nayo yafika. Kumele ungitshele. Aboba. no relax mfethu uba umama la bheka mfethu umama la kade esho la ukuthi nina one month nithandana and happy mfethu ngawe and ujabulile and uyimisele futhi yabo so ufuna ukwazi ukuthi ngabe mhlawumbe nawe uyamthanda yini mhlawumbe udlaleni ngaye mhlawumbe unazo ezinye intombi amaceleni So wena ungibizela ama camera uthi mina ngidlala. akabizanga amakhamera asho ukuthi udlala ngaye mfethu asho ukuthi udlala ngaye Okay, sharp. yonke into right bazini ngicela ukunika surprise yini khona ezohamba ngishiye yabo ngiqhubeke nosuku lwenu ngicela ukunika surprise yini baba Yeah, usinike isivani because isikhathi siyahamba okay ngithana nawe. mama ngicela umvala amehlo so i surprise uyazi ukuvala amehlo mfethu khona uweze ukuyibona hey uyalwa mfo wami hey bafo ubafaka imiza wena oyiphethe ungazuxake ukuthi ubani futhi lo hey indoda yakhe Yabona mama. okay khululeka mfethu hey Ayenze izinto zakho zama prank. ima prank enjoy prank one okay this is a real one ngizobala ka 3 bese sizokuvula amehlo 3 2 1 mvule surprise nice surprise. Uwoza mkhulu, musu khamba. Ungabaleki. Musu. Kamla. yini Wena ufunani? Ufunani? Ngifunani? Ufunani? Ngibuza umuntu lo ngibuza wona. Kambani manje na? Yabona into ufunani manje? izinto zenzayo wena Wena kumele azange udeskela mfethu. Wenzani wena? Ufunani wena? Yebo sengiphumile esikoleni. Kulesihlanu namhlanje sengiphumile esikoleni. Uthi Buya. Sondela la uzochaza awuchaze kahle kwenzalani. Ufunani? Ngithi mina kwenzalani. Baby kambani. Wena Sesihamba ngithi songicela uZandile ungifonelile wena uthi uzwana naye na 5 months inswayo. Mina ngiyakubuza ukuthi khona umuntu uZandile ubani wangitshela ukuthi awumazi angithi wena uZandile. Uhlala naye mfethu abo obviously into zakhona. Mfethu lo muntu lo mfethu ayitijele ngathi sinokuhlala naye. Okay sisingashonile nale ngicela usenze izinto zibe lula. Uzokhetha khetha ukuthi uzozwana nami or uqhubeka. Mami, Melisa, bheka, Melisa, ekela lezi lo muntu lohlala naye tshwaleni. Bacheleni Thomas. Sizotshwala lezi. Kumara yazi nawe. Ngicela ukhethe ukuthi ukhetha mina or ukhetha uZandile. Phela ngihlone nami. Ubambelani? Okay, asikhuluma. Wena relax mfethu ngizoshoba nawe leti kumele yesikela kanti ikhambani. Mina ngizozizela yona olukhetha ukuthi ukhetha abani. Man, Ukuthi ukhetha abani. ubani wenza this? Awungenza this. Angizela wena. Umani. Okay. Noma simenze njani simbambe simshaye. Simenze njani? No. Orange la. Emfethu awume kancane. Khetha ukuthi ukhetha mina uZandile. Uma ukhetha uZandile ngiphume kuwe udelete number. Hamba ngePorsche nomjini. Let's number yakho. Hayi musuqamba baba. Asiyasha. Malume wakhe futhi hawu kahle nabalumene nganayo Uhlekani? izinhlekisa phambi kwamakhamera wabukisa ngami. Qawulami awume kancane mfethu yakuzwa Hey. nani uthini iqodonzi nani awu kwesihlalela udabeni Yeah. zakho zowuthulo lezi watshela my sister la wathi uyamthanda for 5 months nathandana watshela my sister uthi uyamthanda for 1 month so manje lento oyenzayo wena manje u disrespect lo my sister uthi akame kancane anihambe na kwi date wena wamtshela ukuthi uyamthanda le pick and pay inhlangana khona And isikhotman khambani. Ngizokutshela istory ne. Nomntana lo fele mfethu sina 5 months istory. Amaka mina bengekho na relationship. Show my lo mntana lo yena beka relationship ayiwani angithola. So mina mfethu njengoba ngisho ukuthi besihamba sonke sami emathaveni isiploma sishaya igoreni angithola. Yena usitshela fele ukuthi umama sekhaya. Kanti mina fele bengilibele ngishela lona ngithola. Ithe
vele mangishela Fedi wangiqoma nami ngabona ukuthi afeli into on yangithola lo vele sengizobloma naye ngoba doza sitshwale ngiyemfedo phuza iGorens mfedo for 5 months wesihlala emathaveni mase ngiphuza iHennessy yabona nawo phethe isibutubutu mfedo ngithola hayi lo mfedo ngambile selona mfedo bheka sambe bheka sambe hayi bheka sambe sino energy nje khetha ukhetha mangabe ufuna ukuhlukana nayiphaka kanje hlukana noSandile umtshela ukuthi zazini Sandile yazi company name yazi utheni my sister la Ferry uba yazi ngoba sila unamuntu osibizile ne makasibiza lalela phela namuntu osibizile masibizile wabiza nangu my sister ngalana cause my sister uthandana naye la uthandana naye so bafuna ukwazi ukuthi kwenzakalayo so into eyenzakalayo la njengamanje ne lo uthe la kithi yabo yena uRice ngawe manje in my sister la uthe if uchoose yena uqhubeka naye naye uzokunika ichance fanele kodwa manje indlela owenza ngayo wena awukhombisa ukuthi ufuna ukumlalela in yabo usakhombisa ukuthi ufuna uphusha ubugebengu bakho fitazi ngikulalela musangikulalela masempedeni yabo exactly my point ayisiyekele mina ngifuna ukhethe manje ukuthi ukhetha mina ngoSandile emfethu ngikhetha kanjani emfethu bheka wena mfethu man hayi kumele sambe la sesazi indaba uyandakelwa kahle kahle so if ugcina kakhethi akusho ukuthi manje no mina ngizophuma kuwe ngizimoshela isikhathi ngento esisodwa yabo uthini yabo uthini if awukhethi mina ngizophuma kuwe and ngizophuma as if ngazi ngangena ngibambe no ingane yabantu uzafuna ngibambe no ujikela mina manje hawu kanti vele elume la mfethu afi ujikela mina no now uhloko izinto eyodwa phela wena yenza into eyodwa khetha masithule empedeni uyasmile ngicela ngomphethe wena mfethu ngiyakutshela umuntu lo mana indaba yakhe man ayikho indaba yami ayikho indaba yami wena ikhona yakho indaba eyakho yipi indaba yakho obvious indaba yami nangu umamasi mfita ngithola obvious 1 month fe yabona na sikuma honeymoon phase yonke into ebutebelebe mengakutshela ukuthi mengakutshela ukuthi indoda yasika ne mangakutshela awuyasika mengakutshela namanje bro hayi mina mengakutshela ngi out hayi bro hamba uyadlala sizokutshela kahle ukuthi uzongixhaphaza mfana sije uyangixhaphaza mama okay mina nawe mfethu 5 months le bengekho mfethu bekumdanso bewunteke ukuthi nje sigansise umuntu mama impela nangu mfethu umpenye mlandelela sonke lesikhathi ngicela ke nami nginikeze ithuba ngikhulume lalela wena ke umfundisi ulala inkonzo isaqala ngithi wena uyayiwisa inkomo yini khoneni usafuna ngichaze no ngiyayiswa vele inkomo uyayiwisa inkomo yabona sokhuluma into zakho so nami kanti ngahlalela wena yabona azine my sister ngishela ngahlalela wena nana uzongixhesa wena ngicela sihluka landelele sizohluka mina ngiyahlukana nje nawe usuhlukana nawe ngiyahlukana nje nawe nami ngiyahlukana naye nami ngihlukana nawe usoyenza nakimi uyenza komunye uyenza so ukuthi mina ngibhekezelele shema kanti kuyadlala mina uzobuka ngiyabuza kanti kuyadlala wena ucabanga ukuthi udlala ngenhliziyo zabanye usisi kumnandi ayikho enjoya wena mfethu azilali ngiyabuza uyangikhombisa ukuthi nakusasa soyenza lento eyenzekile nokusana ayenze futhi komunye so akakhombisa kuumuntu ongathi userious ku relationship yabona futhi mazokutshela ngabo Hennessy nani futhi angithandeli nje ukungithanda ungitshela ngabo uthanda abo Hennessy futhi siyaphuma sephuza ama Hennessy ngeke ngiyimele mina ngeke nami ngiyimele qhubeka ngesikole no Hennessy mina ke sithe ngikushiya phansi ngiqhubeka ngo Hennessy ngiqhubeka ngesikela ngikushiya phansi bengifunani bengizokhuluma noSimphiwe ngizokuhlaza ngizokubonisa kahle kahle ukuthi inhlobo nikapende uyinhlobo kapena ungibonile ke ukuthi ngihlobo kaPlend ngihlobo black ke uzenza impongo kahle kahle sihlukene mina nawe angisakufuzi sije ngiright 100% hambe ufike emotweni uyabona ku red flag hambe ufike emotweni yema sacela nje ningifike emotweni ngiphumile empilweni yakhe nami ngiphumile ngisharp nawe ngikhonde ngimphile Sandile
angithi uhlukene nami ngenzeni Angiyazani naye ukuthi ufunani. okay mama ngihlukene naye Usuhlukene naye. Nami ke angangifuni Ufunani yazi. Lamanyala. Ungangibisa kalamanyala Yey ungangithinti. Mana wazenza ngathi angifuni ke yazi ngishiliso baba Futhi ngawungisemotweni mina ngimele. Uya ngiyaphi? Angifuni. Bye bye. awuzobuya bheka nizobuya noyi2 angizonibanga noyi2 lalela Khehle. abangitsheli next Lalela. bavulele lapha bafike emotweni bayazi nabo laba abangitsheli next Lalela mkhulu. Sure. Sometimes impilo ayidingi le energy yakho. Uforward kakhulu speed. eish yabona manje naso ngitshela ngokuspeed No uyaspeeda vele. uzoshayisa Lento yenzayo la amsangana. kanjani Energy yakho nje mfethu unnecessary. Lento yenza la nje unnecessary. Yabo usayintwana nangakhe. Kahle hle lebo sisiyagrey. ntama ufuna ngitshele Sayintwana. yama fetish Wenzani? Ngoba umuva nje lokhu yale wenzani? Uncathi grey lento yenzayo. Ngiyatshila. Awazi ukukhuluma kahle. Ngoba umemeza nje kanje. Ngiyabuza umbuzo. obviously untana lo ndaba naye mfethu No but ngizana like namakhe umenza isilima ngithi. ngizana namakhe Bobabili benzile. But ukhona nomthandayo lapha kulaba bawuthu ukhona nomthandayo hayi izikutshela ivaro manje abona isibutubutu ufile lo 1 month angithola afile umuntu engimncane ngithola But- umuntu ukuthi bengimgijimisa yeah ngithola but yazi ifeedback kube yini omkhombisa ngalokho la njalo manje vele wamkhombisa ukuthi umenza isilimi yabo unepicture ukuthi vele umenza obvious indaba nayo ngibizela amakhamera ngithi manje sina 1 month into entsha ngithola ngisazomchazela ukuthi lento bengasi into enzima kubizela ngamakhamera ukuthi uzokujumpa or uzokwenzana but ubizela amakhamera for ukuthi ufuna ukuthi uhlukane nalo muntu then or uhlukane naye kube into ufuna ukwazi ukwenza hayi inhlekezile lento le flop lento from the start mara inhlekezini bazobuya ushizo baba impela Bobabili? wayithu Usho bazobuya? oyi-1 ngishana i-currency la oyi-1 ya imama lasendlini green mina mfike ngumjita ogreen mina mfite unrealistic yangithola kumele ngibe nabo mama bayithu omunye ngizophuza naye omunye yasendlini into nje life yangithola akusho kuma mina Indlela nje wona nje sathi le. athi yami akusho kuma inkanjalo impilo athi yami yangithola mina Inkanjalo impilo noma wena khona kanjalo? mina nganjalo khona abanye abantu mfetufili nabo bazofika fili nawe yangithola bona basiprefer into mina ngifuna abantu ngifika ngidlela isitore njengoba ushilo ngintwana ngithola so leli mama lasendlini usibutubutu mfethu lo munye lo mfethu Bayiphilele. obvious mele siphilela kamnandi kanjani no akunankinga kabi yama akunankinga sicela indlela sini bafika ngenza hayi kulungile first Mfowabani. uphosho Umaba isibonga sasibuzana. bese ngeke class okubuza hayi no Isikhathi esingekho. hayi no Chris take us home we defeated Langanomzuzu welcome to Diazo TV another episode of Young Chola Mdaram another day another banger another hot one another family king one Dr. M Hey, siyantumela. hallelujah Sinibingelele bafowethu siyiDiazo TV. Hawo sesiphine sabuya. Yisohlolo lo. is surprise Surprise lo ngiphathele yona. Webusiyophela unyaka. Ayingide so. Noma ngamshaya. Mponyeni Hayi noma ngamshaya. Mponyeni Hayi akezwa. Wena ufuna impama uthi ngiyangithanda yazi ukuthi mina nje ngikhiphe uzithandela nje usithandela umnuka wena usithandela umnuka kahle yasina ni athi ngiyayi